Ngizothanda ukuthi nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami nje ngikuzele nazo. Namhlanje nginiphathele kamathizo ozalo izinto nje okumele ke nilindele lapha kuZalo kulona ke leli week esikulona. So ngizoqala ngendaba ke ethinta uNkazimulo kumathiza baveza ukuthi ke uMamlambo uzovula uNkazimulo wamehlo uzomtshela ke iqiniso ngokwenzeka kwamashu nangobugebengu futhi nangezitha zakhe. Babeke sebeveza ukuthi ke kuzoba nechaos lapha eKMash FM njengoba kuNkazimulo kune-information azobeke seyitholile ke uzobeke ehlomeza ingovolo neqembu lakhe. Kuzoshuba kakhulu ke lapha kwamashu uNkazimulo neqembu lakhe bazoshaya operation babeke futhi sebeveza la ukuthi ke uNkazimulo uzojabula kakhulu uma ke seyiphiniselela futhi ke izinto sehamba ngendlela yakhe lapha kwamashu. Baphinde baveza ke la ukuthi ke amaphoyisa azoba worried azobe sola ukuthi ke sekunesigebengu esisha futhi kwamashu ngenxa yokuthi ke uNkazimulo beneqembu lakhe bazobeke benza izinto ngendlela yabo. Bathi ke ezinye ke izinto ezizobe zenziwa uNkazimulo neqembu lakhe umphakathi uzobungazazi futhi namaphoyisa azobe engazazi. Ngidlule ngilapha kwindaba ke ethinta uNkunzi la baveza ukuthi ke indlela uNkunzi azobeke serelaxe ngayo izokwenza ukuthi ke abantu bomthetho bebe worried ngaye kuNkunzi. Kumathiza kabacacisanga ke izinto ke eziningi ngaye kuNkunzi kodwa ke showcase kuleli week uNkunzi kuzovela kulona kuZalo. Ngidlule ngilapha kwindaba ke ethinta uLili la baveza ukuthi ke uLili uzoqhubeka ke nokwakha impilo yakhe kabusha njengoba ke futhi ezobeke ethola usizo lokulashwa ngokomqondo. Bathi ke uzoba khona kumehluko empilweni yakhe na kuLili kuzothi ke kusenjalo baveza ukuthi ke uMondli uzofika nezindaba ezomthusa ke noLili ezithinta kubugebengu. Aphelalana ke mbukela amathiza lo kuZalo izokweleza ade kuphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.